Sawubona Ndlovukazi, ngingomunye wabalandeli bakho kodwa ngiyacela ukuthi ungifihle igama lami. Mina ngubhuti osebenzayo nje ozimele kahle, angixakekile kakhulu and nginabantwana engabathola ngingakashadi. Laba bantwana laba bathathu. Ngase ngifika eGoli ngafike ngathola umuntu. Mangithola umuntu ngoba sesesihlukene noma balezi ingane lezi salomama bahlukene. Ngase ngihlukene ke noma bengane ngase ngithola umuntu eGoli. Mangithola umuntu eGoli kusho ukuthi lo muntu lona azenze nje intombazane enothando right size sicela sishadile nalo ntombazane. Untombazane ukuthi nje kusaqala ingakabathola abantwana uyabathanda abantwana bami bayafika bazovakasha kuze kushaya isikhathi la nami ngifuna abantwana bami bazohlala nami laba bathathu abaphuma kwabanye umama. Bese usisayi kuba ukuthi nje hayi ingane hayi uziphethe kahle ingane uyayithanda uzenzela yonke into. Konakala la usisi mase eba pregnant ethole yakhe ingane. Makathole yakhe ingane usisi keyabe useyaqala manje lezi ingane lezi engafika nazo mina. Zizalwa yimina njengoba ngiyindoda and ngisupporta umuzi. Uyazi mistreat sis. Uyayihlukumeza akazithandi. Uthi ngiqale ngiwumuntu nje othulayo ekhaya, ngumuntu ongakuthanda ukukhuluma, kodwa ngiqale ngibone ukuthi kukhona izinto azenzayo, izingane azikaka complain ngayo. Ngibona ukuthi khona izinto azenzayo njengokuthi makukhona izinto ezimnandi ekhaya, ujwayele ukuthi athi nene hayi lena ekasibanibani ngoba useyingane. Uthi ngibuza ukuthi hayibo laba abanye abazona izingane. Uthi athi hayi nje I brush ayenze ukuthi nje ngibone ngalendlela ukuthi kushuthi ingane ngoba incane, kodwa uthi lokho engishaya lonto leyo ngisho uthola ukuthi uhambile mhlawumbe uthola ukuthi ngizothi ngiyafika endlini ngifike kuthiwa akekho uma ngibuye emsebenzini, uhambe nalengane yakhe washiya lezami wahamba wayothenga. Uthola ukuthi le ngane yami le esinayo naye iyona enempahla uyithengela impahla. Mina ngomuntu wesilisa kangena umuntu ojwayele ukuhamba ayothenga, kodwa uthola ukuthi ngimnikile imali ukuthi akwazi ukuthi athengele nalezi ezinye izingane, ngimnikile futhi imali yokuthi adle. Uthi kuze kuthi ngelinye ilanga lo sekhula khulile aqala ngitshela athi hayi baba ngicela ukukhuluma nawe ubone nje ukuthi kuyasinda enganeni ukungixoxela. Uthi uma lana kuyenzeka sometimes mawungekho uma ahambe no dadewethu ahambe ayothenga ukudla, uthola ukuthi bayabuya ingane ngoba udadewethu umncane abuya sixoxela ukuthi besambile sinoma saya out wafike wasithengela ukudla. Uthola ukuthi thina la ekhaya uma uthi nena sipheke senze sicleaners mhlawumbe uthola ukuthi ushiye nesinkwa or nani, but kunezinto nje uma azenzayo esikhombisa ezingasiphathi kahle nokudla. Ukuthola ukuthi mawungekho wena uthola ukuthi uzoqhamuka udadewethu esedla izinto ezimnandi eziphuma ekamereni bedla noma uthi babathule ngoba wengafuni ukuthi akholelwe ingane kakhulu onokuthi ingane ayikhombisa ukuthi uyayibona naye lento. Athule angasho lutho. Uthi ngelinye ilanga ahamba emsebenzini ashesha abuye, uyabuya unkosikazi uhleli ekhawuchini uyadla nengane encane iweekend. Lo baba usebenza ngama weekends, uyadla nalengane encane lezi ezintathu zihleli. Uthi ambuza ukuthi kuphi ukudla kwezingane. Athi hayi laba basuthi bathi abafuna ukudla. Uthi azibuza ingane nishilo ukuthi nisuthi. Uthi zithula ingane ziyasaba, uyayibona nje ukuthi ziyasaba ukukhuluma. Aphinda abuze futhi athi if ningakhulumi ngizogcina ngimshayile. Ngithi nesuthi na? Athi lo upartner ndawo umntwana athi cha. Uma bese athi pho wine itheni suthi. Bese ingane ibheka phansi futhi ingafuni ukuphendula, bese iyasho ukuthi ingane uma uyaphosesa zangazasibuza ukuthi silambile yini. Uvele wenza ukudla wakubekela ingane zakhe, wakubekela ingane yakhe le eyodwa. Uthi so nginenkinga enjalo lana. Uthi lo sesithiwe point whereby wenza yonke into kusemandleni yakho ukuthi zigcine lezi ingane lezi ngihlala nazo sezihambile ingane zami. Uthi angazi ukuthi ngizokwenza njani ngoba ngiyamthanda lo sisi lo and ngiyayithanda ingane yethu. Angifuni ukuthi nengane yethu izikhule ifunde ukuthi ingcono yona kunezingane zakubo ngoba ingane zami ngizithanda zonke ngokulingana. Uthi angazi ukuthi ngenze njani ke guys, ngiyacela ninginike advice. Uthi ngicabangile ukuphuma ngimshiye kodwa ngisamthanda and
ngumuntu ongathanda ukuthi a divorce. That's why kwathatha isikhathi ukuthi ngishade kanti bengingazi ukuthi ngishade isilwane. Yacela ke nima advise ubhuti wethu. It takes a lot ukuthi umuntu wesilisa akwazi ukukhuluma ngenkinga yakhe. So for the mere fact that umngani wethu ukwazile ukuthi akhulume ngenkinga yakhe angibhalele kusho ukuthi kunzima kakhulu. Ubongiwe le Ndlovukazi ngeza nendaba wena uzanani nendlebe.